Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Asibheke isibalo sethu lana. Khumbula ukuthi besibhale sitheni eqaleni kulesi esinye isibalo sethu. Sino D no dx ngezansi okusipha o x2 konke. Asibheke manje lana njengoba sisebenza ngama indefinite integral uma ukuthi ux wethu usune power. Ngikubhalela lama formula ethu esingasebenza kanye nawo. X to the power of n plus 1 ezansi kuno n plus 1 base kuba u plus c. Kusipha bani lokho? Iformula ithi lokugoqa noma usibeka kanjena isibalo sakho noma iformula njengale isipha bani? Singaphendula ngale sithi n plus 1 osekelwe sithi x ngifuna ukushintsha imbala ncase sithi x ngapha uba sidlulela siyangalaphi siyawuthwayeza futhi x wethu lona sonikeze wona lo n onawo phezulu ezansi sesino n plus 1 uyabona ukuthi sekuzokwenzakalani manje ukuthi sesithole ithuba lokuthi ezansi khona okufana nokungenhla okungasipha abantu basithi plus 0 kuzosibeka lokho siba no x ophethe u n phezulu thi ubhala la ngezansi ngidwebele ncase ngifuna ukudwebela lo mugqa wethu esudwebelayo uma suba sifakela okungaphakathi ukuthi kuzothi x to the power of n dx ingabe kuzo divide noma ngabe khona okuzo add noma kususane ngale umbuzo omkhulu ukuzibuza wona loyo. Lokhu singakubiza ngani? Ngaloko esikhuluma ngako kule video ini ama indefinite integral. U-n khumbula ukuthi u-x to the power of n no dx yilokho esingakubiza ngamani ngama indefinite integrals. Singathi equal to x to the power of n plus 1 njengoba iformula isho ngale ngezansi sino n plus 1 plus c sikugoqe konke ndawonye sikuvala kuphi sivala ngala sikugoqe konke ndawonye base ngapha sesingabhala futhi lokho esinako phezulu n equal suse ukuthi uyasusa ngakhohlelo lo phawu lakho ufika ukuthi equal base uyafaka umugqa ukuthi uyasusa base uthi negative 1 singathi kumele lokho ke le formula esiyenzela ngezansi sibheke ngapha eceleni uma ukuthi sizothi ke manje ux wethu uno power of 5 awusasona isimo sokuthi seku n plus 1 kuphela sithi sino power of 5 uma sithi sino power of 5 ke siqhubekele ngo dx wethu 5 x power 5 plus 1 5 power plus 1 uyabona ukuthi u5 wethu usumeleni uyabona ukuthi u5 wethu ukuthi umele u-n ukuthi shuthi u-n sesutholela ukuthini ukuthi une number oyimele ngakho siba nobani no x power of 6 ezansi sino 6 plus c siqhubeke nesibalo sethu ngokushintshela umbale yangu ushintshile sesike singathi ke 5x asithi sibheke ngapha sithi dx asibona ukuthi lesi sibalo sona sizosikiphelana sino 5x to the power of negative 2 noma cube or negative 2 squared or negative 2 sithi dx ngapha singathini equal 5 sivule umgqa wethu inyoka yayithi incanyana x squared or negative dx sithini five sivulele igwegwe lethu sivule umuqa la 5 u-x to the power of minus 2 plus 1 zosipha
u-x to the power of minus 1 ezansi sino minus 2 minus plus 1 sipho minus 1 plus c isibalo sesisagoqeka sibe lifishane 5 siyavula minus x minus 1 plus c siqhubeka sesini ubani minus 5 ngoba 5 times minus 5c yabona ukuthi usi wethu usuhlangene no5 ngenxa yokuthi u5 lo ngaphandle kwegwegwe lethu ukwazile ukuthi uthi times lokho kungaphakathi kwegwegwe lethu ngakho sesingaba no c nase ekubeni kwethu no c ngobani usi wethu sugoqele lapha suthi suwenza uprime lapha sudwebela ngenhla ingakho ungatimesanga no5 ungagoqa kanjena ke impendulo yakho okade uyibuziwe.